Ongaphansi nongaphezulu phakathi komholi we-MK esifundeni saseNdwedwe uMbhishobhi Bheki Ngcobo nomculi wamaskandi uKhuzani Ndlamlenze Mpungose ngxenye yezikhalazo behlanza isibhedlela saseThekwini King Dinuzulu. Laba abasebenzi ababalelwa ku-60 basola uKhuzani ngokubaxosha enkampanini yakhe iNdlamlenze Cleaning Service ngenyanga eyedlule. UNgcobo besenikele esibhedlela ukuyohlangana nalaba basebenzi. Uthe bayokuzwa ngesihluku okuthiwa baphethwe ngaso abaphathi beNdlamlenze. UNgcobo uthe-ke bathatha isinqumo sokungenelela ukuze kuxazululwe lolu daba. Bayazama ukuxhumana noKhuzani kodwa bamtholi ngoba-ke abathumile abafuni ukubaxhumanisa naye. UNgcobo unxusa ukuthi uKhuzani abamthinte ngqo ngoba abasebenzi yakhe bayaxhaphazeka, abanazo izinsiza kusebenza. Abasebenzi ufike wabaqasha baphuma kwenye inkampani, manje sebaqasha abantu abasha, bakhipha abantu abadala. UNgcobo uthe-ke kulaba basebenzi kunabasebenzi abaseneminyaka ebalelwa kwe-10 basebenza kule nkampani okuyiyo ebenza umsebenzi ongaphambili, futhi iningi labo ngeke lisaqasheka ngenxa yeminyaka eyabo baseyikuwe. Le mpi-ke isizophela lapho uKhuzani yezwa ukuthi-ke anobudlelwane bakhe nongqongqoshe we-KZN Sid Godlile, igama lakhe unobudlelwane obuqhubekayo. Buyazichaza ukuthi yini nithi nicula libe-ke linamathenda ngala kugadla uNgcobo. Eziphendulela uKhuzani uthe isizathu esenza nqaba ukuhlangana noMbhishobhi uNgcobo ukuthi ufuna simkhokhele u-100,000 ukuze ezokhuluma nabasebenzi. Yena-ke wasekhetha ukunqaba besethembisa ukuthi uzongcolisa igama lakhe ngayo yonke indlela. Ngakho-ke lezo zitsolo ingenxa yokungcolisa igama lakhe ngoba nakhu wanqaba ukumbona. Uma ngelalanga leyo video uyakugcizelela ukuthi yena ufuna-ke ukuthi abantu bamele inkampani ukuthi indaba inemali ifuna ukudizela ngayo. Ubuze ngobudlelwane okuthiwa-ke unabo nongqongqoshe thizeni. uKhuzani uthe ngeke aphendule izinto ezingamanga kodwa-ke eziphendulela izinto ezinobufakazi. Kunabantu-ke basebenzisa igama le-MK ukuqoqa izimali eziye emakhukhini abo njengomapolo. Bakazi noma-ke inhlangano yakhe iyawazi lokho kuphethe uKhuzani. uNgcobo uphike walala ngomhlane ukuthi-ke wakwafuna imali uKhuzani. Uthe abakaze bayikhulume naye futhi abazani. Uthe-ke bayamdinga uKhuzani ngoba-ke babaqhubeka nokusiza abasebenzi abakhala ngenkampani yakhe.